Sanibona Zamani Zulu Nation, ninjani? Namukelekile kwenye i-episode ye-Learn isiZulu Everyday. Namhlanje nginendaba ekhethekile, very special. Very special episode, very special story. Indaba emnandi kakhulu, ibizwa ngezigigaba zenkomo, inkomo yezimanga, the adventures of Super Cow. Okay, izigigaba, adventures zenkomo of the cow, yezimanga of amazing things. Okay, the adventures of Super Cow. Lona ngunkomo, unkomo. Igama lakhe ngunkomo. Igama lami nguZamani. Ngubani igama lakho? Igama lami nguZamani, igama lakhe ngunkomo. Igama lakho ngu blank. Fantastic. Lona ngunkomo. This is nkomo. This is cow. Emini. Hayi ebusuku, hayi ekseni, angithi ekseni udla breakfast, breakfast. Emini, in the day, uyinkomo. He or she is uyinkomo ejwayelekile, normal cow. In the day, he or she is a normal cow. Undizisa ikhayiti. Yebo. So shuthi unkomo uthanda, likes ukundizisa ikhayiti lakhe. Nazok. So unkomo emini, during the day, uyinkomo ejwayelekile, just a normal cow. Undizisa ikite, normal cow which flies his or her kite. Ukhahlela ibhola, angithi inkomo ejwayelekile, just a normal cow thing to do. Ukhahlela ibhola, angithi unkomo uthanda ibhola, she likes soccer. Uthanda amabhakabhaka, angazi. Wena uthanda ibhola yini? Mina ngithanda ibhola nje kancane nje. Mhlambe ngathi ngithanda iArsenal kancane, hayi kakhulu nje. Wena uthanda liphi iqembu? Uthanda uMan United noma uArsenal noma uthanda liphi iqembu lebhola, which soccer team? So unkomo, this is unkomo. In the daytime, emini uyinkomo ejwayelekile. Undizisa ikhayiti. Ukhahlela ibhola. Kodwa, but ebusuku uyinkomo, he or she is inkomo, uyinkomo enamaqhinga. A clever cow. Cow with good plans. I don't know how to say that in nice English. At night, she's a super cow. Ebusuku uyinkomo enamaqhinga. Usindisa izimpilo, impilo, life zabantu. So she saves people's lives. Usindisa izimpilo zabantu. Phila. Uthi mangithi unjani, how are you? Uthi ngiyaphila. I'm well, I'm alive, I'm living. So unkomo usindisa izimpilo zabantu, saves people's lives. Ulwa nobugebengu, ubugebengu lokhu. My sign for a crime. Unkomo ulwa, she fights crime. Kodwa if you close your eyes, shut tightly. Kodwa uvala amehlo akho, wenze isifiso, and you make a wish. Inkomo yezimanga, the amazing cow, super cow, ingakuvakashela nawe, will also visit you. This pet, the end. Nazo-ke. Ngiyabonga kakhulu, indaba emnandi kakhulu, ngiyayithanda. Wena
uyayithanda le ndaba cela ubhale kuma-comments ukuthi ngiyayithanda le ndaba, ngiyayithanda kakhulu noma cha angiyithandi. Ngicela ni-like, ni-subscribe, ni-click i-bell icon, ningithinte ku-Facebook, khona ne-Zamani Zulu merch lapha musukhona, ya nazo ngathola i-t-shirt nawe. Ngiyabonga, salani kahle. Ikhethekile, very special.